Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Angiphilile kahle guys, ngizwa nokuthi angime-emails kodwa sizoxoxa-ke because ikhona into eyenza ukuthi sixoxe futhi nakhu lana ibala indaba kaSibindi noMakhumalo kuleya video eyavela after kutrenda isithombe sikagogo Skhotheni noSibindi. So sibuyele-ke nakule minye imibuzo eniyibuzayo sikulena-ke parenting naleyo ukuthi abazali babe abangani ney'ngane akukho futhi kubi. Kodwa-ke imibono izohluka ngokuthi kuya ngokuthi ukhulele ekhaya elinjani nakuphi. Angiboni ukuthi kuyisithombe esihle ukuthi umzali azi ukuthi ingane ngaleyana la ikhona yenza ucansi. Angazi bayakwenza abantwana emakhaya, mhlawumbe umfana mayezofika nentombi uyingenisa ngokufihla ngoba kunezinto ezinye egcine seyifaka abazali kulokhu kokuthi nje kuzoba ubuthebelele, njengoba silalele kuleya video ukuthi ubethi uliphethe itheku, ukuphatha kwakhe itheku ukhuluma ngey'ntombi and lezi y'ntombi beyifika. Manje asazi ukuthi mhlampe ikhona into yama-boundaries noma ayikho indlela esizwa ngayo abanye-ke bathi ukuthi ukhululekile, uyam-understand-a kwi-level yakhe. Ayikho into enjalo kodwa guys, uSibindi phela ngicabanga ukuthi ngalesi sikhathi ubesenayo ingane yokuqala, okusho ukuthi kuyavela ukuthi uma ezoba involved namantombazane kwenzakalani kuba khona iy'ngane. Njengoba nje uMseleki wayekhathazeke ngoSineya ethi akusikho emjondolo kwakhe, angeke umfana afike azenzele kanjani kwingane yakhe, kumele afike ezochaza. Manje ku-strange mase sizobona enye ividiyo la uSibindi ahleka ukuthi eThekwini ubephethe because ubeba ney'ntombi ey'ningi, kube ngathi lento sizozama ukuyishuga cause abanye-ke bayayizwa because ikhona lena isho ukuthi abazali bayaba bangani. Mina nje ngithi hawu, uSibindi wayengamhloniphi uma wakhe, also why ebevumelekile ukuthi aze angene nentombazane khona lapho kuze kuzwakale nomsindo. Isithombe esinjalo abasinikeza sona mabexoxa la, ngoba ekuqaleni le video siyibona ngayikhatha ngamabomu leyaphatha ngoba ngathi hhayi ngeke ngisho uwusisi kubhuti wakho omncane kunawe ngeke umyekelele ashintshe amantombazane kini. Nakhona lokho nje kini kuba sengathi niyikhaya elingenawo umthetho, ngoba ekugcineni kwenzakalani, intombazane iyakhulelwa, masikhulelwa sekuyindaba yasekhaya. Manje yena uthi kuma wakhe ngiliphethe negoli sengiliphethe netheku ngangiliphethe. Into abayihlekayo bahleka ukuthi uSibindi wayelala namantombazane kwaziwa ewashintshashintsha. Akusiyo nje into ezwakala kahle leyo, kodwa into engayithatha noma kuyinto engeyinhle kuphela ile yokuthi bakhona abantwana abahlukile. Mawuzothi-ke wena ubona ukuthi-ke naye uhlukile, yingakho kukhulunywa naye kanje ngoba mhlawumpe u-right no-wrong akawazi, iphelele lapho. Because umntwana ozomvumela noma ukuthi enze yini noma kanjani usuke unomqondo wokuthi vele u-wrong no-right akazi, ufanishina kanje. Esewubaba wengane kusahleka ukuthi uphethe itheku negoli. Ngapha kusazoba bazi ukuthi nangu esethola i-drop. Zonke lezo zinto izinto ezibucayi ezithinta impilo yakhe. Ngiyabona-ke nokuthi okukuthola i-drop kuzoba khona-ke imfundiso ayithola khona ukuthi uyivela kanjani. Abantwana la mantombazane abashintshashintshayo abakhulelwa, kube sekuba icala lomndeni abangasakwazi ukuphendula. Kuba sekuwuSibindi osesibhalela la ku-social media ethi zingane zami ebhalela iy'ngane, enza ngathi ubhalela iy'ngane bebhalela umphakathi, zama ukufaka i-picture ethile ngesimo akusona, kodwa ngesikhathi enza kuyahlekwa. Mzange udlala ngazi guys,
Hhayi, nina nibuye nenze ngathi anihambanga ngo-Sunday school, nibuye ngenze nje ngathi abazali benu babevele bethi yenza noma yini into engekho. Ninamanga manje. Abantwana laba abahlukile ngoba umzali azi ukuthi lo mntwana uhlukile, indlela understand-a ngayo izinto ayifani. Ngeke ngibone nala ku-TikTok kuthiwe i-boyfriend kabani. Lowo mfana lowo, umzali wakho usuke enzela ukumboosta i-confidence noma emjabulisa because isimo sakhe uzothanda amantombazane noma ufuna ukuthandwa noma ufuna ukuzizwa amukelekile. Umntwana o-100% normally umvumela ukuthi anze noma yini umzali wakhe. Ngaphandle guys makusho ngempela ukuthi-ke ukhona inkinga nayo, kubonakala-ke ukuthi hhayi akayekwe ngoba vele akekho right. Lento le guys imo ngekho right angizokhuluma kahle. Lento le esasisho ngosiyacela nangobaba Dlamuka ukuthi ubaba Dlamuka usheshisa nje ukukhokhela uthando emlobolele, ubona isimo sengane yakhe ukuthi kumele kube huyo omlungiselayo. Ngoba kungenzeka usiyacela eyedwa egcine engalobolanga, kungenzeka usiyacela eyedwa egcine engafikanga emshadweni. So ubaba wakhe uyamsheshisela ngoba uyabona ukuthi usiyacela ukhula kanjani, noma-ke sigxeka kodwa siyakubona ukuthi yini okwenzisa ubaba wakhe lokhu akwenza. Ile nto-ke nami ngithi-ke ngaphandle manithi kunesimo esinjengaleso, yikho kuzohleka into engahlekisa ngoba ukuthathelaphi ukuthi uzoshintsha amantombazane phambi komzali. Uphethe igoli ukhuluma ngamantombazane phambi komzali. Umzali ofanayo usazoma futhi akhulume namantombazane awakhe, akhulume iy'nkulumo ezakhayo. Hayi ngeke guys, nibuye ningabi serious ngesinye isikhathi. Niyafuna ukuthi nifake into engekho niyenze ibe khona. Yabo nje leya phathi leyana ukuthi ngiliphethe igoli, ngiliphethe itheku, ngangivala iy'ndlebe ngithi hayibo. Kodwa angisho ukuthi hayibo kakhulu. Niyakhumbula kwiphathi kamnini, kwiphathi kamnini uSibindi wahamba wathi kubaba wakhe ucela ifoni, ufuna ukufona intombi yakhe uzoyibiza intombi ma wathi ufonela intombi yakhe ukuze intombi yakhe ifike. Wadinwa-ke uMseleku wathi nje hheyi musuke ungibhedela, kukhona nabantu abadala yini le ngitshela yona. Wajika uMseleku wabuyela endlini. Wathi kuSibindi kumnqobi, wena mnqobi ngey'khathi ey'thile sizohamba. Wathi umnqobi ngeke ngiyenze leyo nto. Kodwa mina into engayibuka laphayana ngathi hayi akaqali. Angeke nje ikhamera imenze ukuthi ahambe ayocela ifoni kubaba wakhe ethi ufuna ukufonela intombi ize ekhaya. Ungamsuka kanjani nje umzali lapho? Ngathi eshuthi akaqali. Nakho sekufika iphathi yengane uSibindi usebize lona omunye oyi-girlfriend yakhe. Shuthi indlela yabo, uyabo phela amakhaya awafani, indlela yabo ukukhululeka nani nani. Kodwa kwamanye amakhaya abazali abafuna ukwenza sengathi bebeyingxenye yento eyenzayo bekubuka. Mase sekubheda izinto sengathi bayasha bashiswa yinto abangayazi, bayakuvimbela nje kwamanye amakhaya. Kodwa-ke angizile uzolawula ngokuthi amakhaya kukhula kanjani. Khona abazali aba-street kodwa futhi bekwazi ukuthi bebe-friendly ey'nganeni zabo kodwa bengayifaki engozini. Uyacabanga ukuthi uSibindi kuvela ku-TV ukuthi uke waba nenkinga, kodwa la ade dansa ney'ngane adansa nazo eduze kwama wakhe. Wena ikunika i-picture enjani leyo nto? Kuzosuke kuthiwe yimi-ke o-serious. Mhlampe ngizoba serious ngoba guys angiphilile kahle yo. Angazi ukuthi isifo sini lesi umzimba wami ukhathele kunjani. Mhlampe ngizoba serious ngoba ngaphathekile angihleki. Kodwa nje hhayi ngeke nina guys, hhayi niphume kodwa emakhaya right-ke. Niphume emakhaya right ngisho njalo. Ngoba la namanye amakhaya uyatshela umuntu ukuthi le nje ayenzeki, ayenziwe. Yingakho la senginithathela khona i-video i-episode kaMseleku noSineyi ngithi bukani ukuthi uMseleku ewubaba kaSineyi ubekhathazekile ngokuthi sekukhona i-boyfriend kaSineyi eyenza nje.
Manje-ke ingane yakhe mayisiyi-boyfriend-ke naye i-boyfriend-a wrong, kuthiwani? Asiyivale-ke le video ngoba nami ngiyanqena ukukhuluma guys, angiphathekile kahle. Thank you so much for your love and support. Ngizose kuhluka imibono because amakhaya awafani. Mhlampe lento yokuba abangani nabantwana ihamba nakho lokhu okunye ukuthi uzovuma izinto because ufanele azizwe kangcono. Angazi-ke, asisho njalo kwamanje. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, ngiqede. Bye.